Hallelujah. Chapter number 3 verse number 16. Siyafunda bazalwane. Timothy wesibili chapter number 3 verse 15. Verses 15, 16 and 17. Chapter 3 verse 15, 16 and 17. Timothy wesibili chapter 3 verse 15. Nokuthi kusukela umntwaneni wazi imibhalo engcwele enamandla okuhlakaniphisa kube insindiso ngokukholwa kuKristu Jesu. Verse number 16. Yonke imibhalo iphefumulelwe nguNkulunkulu ilungele ukufundisa nokusola nokuqondisa nokuyala ekulungeni. Verse number 17. Ukuze umuntu kaNkulunkulu apheleliswe yonke imisebenzi emihle. Amen. Khuluma ke baba wethu ongcwele ngezwi lakho uNkulunkulu ongcwele uthembekile baba wethu namandla ukuthi uNkulunkulu ongcwele masibabili masibathathu mahlangene ngezwi lakho nawe uhlangana kanye nathi Nkosi yamakhosi sithemba wena ukho konke ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha in Jesus name. Haleluya bazalwane. La izwi kaNkulunkulu liveza ukuthi iBhayibheli lesisebenzayo liphefumulelwe uNkulunkulu and lilungele ukuyala nokusola nokuqondisa ukuze umuntu kaNkulunkulu aphelele emsebenzini kaNkulunkulu. Okusho ukuthi kungaba inkinga ukuthi ube yikholwa kodwa elingafuni ukuqondiswa noma elingafuni ukusolwa noma elingafuni ukufuzwa. Ngoba kahle hle lithi iBhayibheli lilungele ukuyala, ukusola, ukuqondisa, ukufundisa ukuze umuntu kaNkulunkulu aphelele. Okusho ukuthi uma ungafuni ukukhuzwa ngeke uzukwazi ukuphelela evangelini. And number 2, awukwazi ukukhuzwa uwenza kahle kodwa kusho ukuthi kukhona nezinto osuke ungazenzi kahle mase kudingakala ukuthi ukhuzwe khona. Okusho ukuthi kuyinkinga uma uyikholwa noma uwumzalwane olwa nabantu abakukhuzayo. Umele ube umzalwane okwaziyo ukukhuzeka, umele ube umzalwane okwaziyo ukuqondiswa nokwaziyo ukufundiswa futhi. Ungabi nabakufundisayo, ungabi nabaqondisayo. Kodwa ngesikhathini samanje siphila kusona sanje abazalwane abajabulela ukudumisa uNkulunkulu kodwa impilo zabo zingekho right. And lithi iBhayibheli mangenza umzekeliso lithi iBhayibheli kwakukhona umuntu okuthiwa uStefane. uStefane lithi iBhayibheli waqala washumayela ngesikhathi eshumayela ngombuso kaNkulunkulu. Lithi iBhayibheli abaJuda abazange bemlwise. Lithi iBhayibheli waqala uStefane washumayela ngoAbraham, emva kwaAbraham wazofika kuMose, wazofika koDavide. Lithi iBhayibheli abaJuda bathula. Lithi izwi likaNkulunkulu kodwa indaba yonakale ngesikhathi eseqala sebeka ijonga esekumele belenze. Lithi iBhayibheli uma esebatshela izinto akumele bezenze, lithi iBhayibheli baqala bahlabeka enhlizweni zabo. Amen. Lithi ke izwi likaNkulunkulu baqala bahlabeka enhlizweni zabo bavala izindlebe ngoba sebezwile izinto ekumele bezenze njengabazalwane. Ngicabanga ukuthi siphila kusona ke leso sikhathi. Uma usushumayela izwi leqiniso bazoqala belwe nawe. Ngoba bafuna ukuguqunga, bafuna ukuphenduka ezenzweni zabo. Ekunokuthi bephenduke bayazama ukuyilandulela. Kwesinye isikhathi ke ngibona ama-theologian right impela kodwa ke ngiwabona ukuthi yindaba uma right indaba ezama ukusiguqulela ukuthi sifane nezwi. Kukhona izwi la ngicabanga abase-Corinthians 11 elithi owesifazane makathwala. Uzowathola ama-theologian atshela ngo-verse number 15 ethi inwele ziyisimbozo. Kanti uverse number 6 uchaze kahle. Lithi iBhayibheli owesifazane uma enqena ukuthwala akagunde, alisho ukuthi akabeke inwele. Verse number 6 uthi owesifazane uma enqena ukuthwala, lithi iBhayibheli uma enqena ukuthwala akaphuce, alisho ukuthi makabeke izinwele ezinye. Kahle hle uma lithi inwele ziyisimbozo likhombisa uphawu lwengelosi okusho ukuthi umuntu wesifazane akumele ebe nezinwele ezimfishane. Hallelujah, ngisakhona bazalwane. Hallelujah bazalwane, ngisakhona. Hallelujah. Amen. Lithi ke izwi likaNkulunkulu owesifazane akakwazi ukukhuleka enkosini engalinkosange lakhe ekhaya.
kodwa ama-theology azozama ukulitrikha ivesi ayenze ukuthi siqualifye esikhathini samanje. Uze ngazi ukuthi uPawulu wayibhala nje wayibhorekile wayingazi ukuthi wenzani. Yingakho uma bechaza iBhayibheli bathi hayi uPawulu engaqondile ukuthi, kodwa mina ngikwazi ukuthi lezi ncwadi zasingaqondile. Zayilethwa zinjengoba zinjalo. Uma lithi iBhayibheli owesifazane akathole kwakumele athwale. But esikhathini samanje lithi iBhayibheli kuyofika iy'khathi zobunzima la khona abantu bengayokuvuma khona isifundo seqiniso, kodwa ngekuyinkanuko zabeli ukuthi abafundisi abazoshumayela ukubanjwa indlebe zabo. Ngicabanga ukuthi siphila kusona leso sikhathi la khona sifuna ukufana nezwe. Libe lithi iBhayibheli masingalingisi izwe. Haleluya. Singafana kanjani nezwe? Singafana kanjani nezwe sisindisiwe? Singabantwana bakaNkulunkulu, asibona abantwana bedemocracy, sibona abantwana befreedom. Ukhona thina singangeni khona akunandaba ukuthi abantu ezonthiwa besifazane ngabe ngaligqoka ibhlukwe, kodwa thina esikholwayo sisindisiwe akumele siligqoke. Haleluya. Bazothaya alikho eBhayibhelini owesilisa egqoke ibhlukwe. Uma sifunda uDaniel chapter 3 lithi iBhayibheli o-Abednego noMeshaki babegqoka amahembe namabhlukwe. And number 2, ibhlukwe ngazi iversion makuthiwa kukhona ibhlukwe labesifazane ku-edithwe ibhlukwe lomuntu wesilisa, okusho ukuthi still noma kuthiwe labesifazane kodwa kuthathelwe empahleni zowesilisa. Lithi iBhayibheli owesifazane angagqoki okwendoda. Akusho mina kusho izwi likaNkulunkulu, kodwa ngoba siphila esikhathini esimbi izwi likaNkulunkulu bayazama ukulitwista ukuze sifane nezwe. Haleluya. Bayazama ukulitwista ukuze siqualify ezweni. Ubona umuntu osindisiwe egqoka ibhlukwe owesifazane kanjani? Lithi iBhayibheli owesifazane akanagqoka wendoda nendoda ekwazi ukugqoka owesifazane. Uma usindiswe ngampela uzokwenza njengoba kusho kwethu. Uthi uJesu ezama izimvu ziyalizwa izwi. Nami ngiyalazi ngiyalibiza ngamagama zona ziyangizwa. Inkinga yabazalwane ukuthi bengafuni ukwenza izwi ukuthi abasizona izimvu zikaJesu shuthi. Ngoba Jesu uyalizwa izwi likaNkulunkulu. Akanandaba nesitayela sezwe. Into abanendaba nayo ukuthi nje uma ngithokozisile uNkulunkulu lobekwanele. Haleluya. And futhi number 2 lithi iBhayibheli uma sifunda abaseRoma chapter 9 ngengize ngizwe ukuthi isikhathi esiningi. Uma sifunda abaseRoma chapter 9 verse number 20. Haleluya. Uthi wena muntu ungubani ophikisana noNkulunkulu? Ungasho lokudaliwe ukuthi inkosi wangenzelani kabanjena na? Uma uphikisana nemvelo, uNkulunkulu wadala unjengobunje, asikho isidingo sokuthi uzake ufake izinto ongazange udalwe nazo. NgingumZulu, akusizi isidingo sokufaka izinwele zabelungu, ngingumZulu mina. Haleluya. NgingumZulu. Lithi iBhayibheli ungasho yini okudaliweyo ukuthi inkosi wangenzelani kabanjena na? Iwona umbuzo. Nithatha kuphi ukuthi lizakhe? Haleluya. Ukuvesi bani ukuzakha? Ubhalwe ukuzakha bazalwane. Nifaka into lengasizona ezenu. Haleluya. Nifaka ama-makeup. Ubhalwe ukuthi umuntu akayishintshe. Lithi iBhayibheli uma uNkulunkulu itabane eyibhubhisa ngoba zishintsha okwemvelo, wena oshintsha nawe izinto zemvelo uzonizwa endaweni eyodwa nalapho zakhona itabane. Ngoba nawe uyashintsha okwemvelo. Amalong. Omunye uzothayi noma ngingathwala noma ngingangathwala akusho lutho lokho. Lalela. Uthi omunye hayi ukuthwala ungathwala angeke uze ungivimbe ukuthi ngiyezulwini. Ithi iBhayibheli yayincane into eyethu uSawulu usayalahlelwe umbuso. Ungalaleli izwi likaNkulunkulu. Njengoba kubhalwe ezwini noma ngabe kuncane kangakanani. Uma nje waphula umbhalo owodwa uthi uJakobe usuyibulele yonke. Haleluya. Haleluya. Ibona kama sikhuluma ngabo ukuthi uStefana wathi mayishumayela bajabula ngesikhathi sabazamandla kaNkulunkulu. Kodwa ngesikhathi sekhuluma ngezinto ekumele bezenze baqala waphendula amen. Okunalokho bazobala besamanje bemkhanda ngawo. Ngoba namanje ukhona bazomkhanda ngamagama. Bazothatha amanje bewakhuluma benzani nimzwile seshaya izinto zabantu. Lalela uma ufuna ukuyezwini kubiza ukuthi udele konke. Come on, Bishop. Hallelujah. Ufake insipho, uzofakela. Awudalwanga nazo. Awube imvelo. Lithi iBhayibheli, imvelo ayimfundisi yini. Hallelujah. Abanye baqale emaceleni.
libe lithi iBhayibheli. Yeah. Lithi iBhayibheli akumele ugunde emaceleni ungasoli ngesithembu sakho ungawafanga. Inamandla. Akusho mina. Kusho izwi likaNkulunkulu. Uma ufuna ukubona ubuso wezulu, kumele ulandele ubusho wezwi. Uma ungafuni ulandele ubusho wezwi, khona ubuso kaNkulunkulu. Haleluya. Kuthi number 2, uNkulunkulu akabaphoqa abantu. Uyayekela kuyena umuntu ukuthi ayikhethele. Ingakho nakuJoshua uthi khethani. Uma kukuwe behleleni khethani ukuthi ngibane umkhonto. Uyayikhethela wena. uAdamu naye wanikeza ithuba wayikhethela isithelo siphakathi nendawo. Kwangena isono. Namanje uNkulunkulu akazokuphoqa. Wena uzoyikhethela ukuthi izwi uyalenza yini. Noma ulalela abantu abadukisayo. Lithi iBhayibheli kwanda abaprofethi bamanga esweni. Lithi iBhayibheli nabaningi bahamba ngabo. Uma singabheka amabandla akhona eSouth Africa, uzobona ukuthi akusashulelwa ngokushuqula indaba. Abaprofethi bamanga baphumela ezweni lonke. And isifundiso samanga sangena waze ngazi ukuthi isona esiyiqiniso. Kwathi esiyiqiniso waze ngazi ukuthi samanga. Wenze kwaphambana. Kwathi lokho right kwabonakala ngathi ukuthi ku-wrong. Kwathi lokho wrong kwabonakala ngathi ku-right. Ubushumayela izinto kuthiwa hayi awuhlelekile awukho organized. Kodwa manje kuzoyisoftware nje okhona u-organized. Yakumsizana umuntu uma esusa lonke izwi. Kodwa ekugcineni lona lokuphila kwakhe. Into ofika ikhiphe kube ihlengo sokuphila kwakhe. Kwenye indawo ubone kuthiwa ukhona umfundisi uRasta. Lithi iBhayibheli akumele indoda ibe nenwele ezinde. Ngoba umfundisi kanjani? Shaya. Ngaba kanjani? Asabi ngama-gift bazalwane. Samba ngeyithelo. Uma iy'thelo zingekho, khodla umbuso kaNkulunkulu. Uma iy'thelo zingekho. Akusizi ukuthi yes ngesiphiwo sokuvangela, kodwa uma sengingaphili impilo engcono, uma sengithola akusizi ngingithathe ngokwesiphiwo. Sengathi inkambo yami ukuthi ngisafanelekile yini ukubizwa ukuthi umntwana kaNkulunkulu. Noma sengiyahamba nje ngokuhlakanipha kwezwe. Lithi iBhayibheli sazoyilanda ngesishumayelile. Yingakho ngishumayela namhlanje mhlawumbe sengacompromise isikhathi eside. Kodwa bekumele ukuthi ngikushumayele ukuze ngingayisokweni ngenxa yabazalwane abangafuni ukuphenduka. And number 2 ukuthi uPetro yikuphi okungcono. Ngitsheleni ukuthi ngilalele mina noma ngilalele uNkulunkulu na. Yonke ebalulekile konke okwenzayo mzalwane. Yenza sure ukuthi akekho umuntu oqhubekayo ngenxa yakho. Yonke into yenzayo akunandaba ukuthi hayi mina angivuniwe ukuthi angingathwali. Uma mina ngikhonza uNkulunkulu ofana nowakho, indaba mina athi uyisono mina wena athi akusona isono. Kanti asikhonze uNkulunkulu yena. Kanti uNkulunkulu uhlukene. Kanti uNkulunkulu umbili yini. Hallelujah. Uma lithi kuyisono 2014 mhlawumbe nami ngangwafunda amakhaya 2014 bazafika iy'ncingo ziphethe izwi. Lathi hayi indoda usuyaphambuka la. Lithi iBhayibheli indoda hayi indoda. Lithi iBhayibheli umuntu makagqude eceleni ngathi indoda. Come on. Hallelujah. Wonke umuntu. Lithi iBhayibeli ungagqude emaceleni, ungasoni isitevu sakho, ungayiqabi ngenxa abafileyo, ungawayitayo bama-tattoo. Abanye bathi hayi umthetho loyo. Cela ukubuza-ke mina kuwumthetho. Umthetho ongazange ugcwaliswe eTestamenteni Elisha siwenza njani? Ongazange kukhulunywe ngawo. Ongazange kushiwo ukuthi usuphelile. Siyawuyeka. Kanti umthetho ungemuhle yini uNkulunkulu? Lithi iBhayibheli uvela kuNkulunkulu futhi ungcwele. Ayinamandla. Umthetho singayenzi thina yile uJesu afika ayigcwalisa njengokhando wesifazane bebanjwe ephika. Loyo wagcwaliswa. Kodwa kukhona engazange igcwaliswe. Siyenza njani-ke yona? Hallelujah. Isenjalo. Hallelujah. Esengivala. Kukhona nezwi. Usheshile. Uma sona ngamasibomu emva kokulazi iqiniso. Okusho ukuthi namhlanje umbuso uzwile iqiniso. Uma uqhubeka uphumela phambili. Lithi iBhayibheli awusekho umnikelo ngesono. Ngiyakuzwa mina ncebo. Bekela amaphikangana. Abathi belizwa izwi likaNkulunkulu bezama ukuyijustify ngolwazi olungekho. Because once usuhlolisisa kahle uzothola ukuthi khona amavesi abawasplithile. Hallelujah. Baningabi abayilandulelayo. Lithi iBhayibheli indodana yami izwa ukulaya kwenkosi. Ungasenzi iphunisi inhliziyo yakho uma ulizwa izwi likaNkulunkulu. Abanye badlali mina ngiyona uNkulunkulu uzobuya ngithethelele njengoba ngiqale ngasho ukuthi onendodana akona. Uke wachaza umfowethu wathi thina sitshali wenzeka iphutha ubona ungazi. Hayi ngamasibomu usulazi iqiniso.
nenkambo yethu akumele ifane yabasezweni. Hallelujah. Because isikhathi esiningi bathi abanye uma ngithi akunasono ngiyayikhohlisa. Kodwa inkambo yethu akumele ifane abangakhona. Noma nginazo isono mhlawumbe enjengomcabango nayo futhi ngimelene nayo. Hayi ukuthi ngiyona ngomcabango akumelene nayo. Uyamelana ngoba uma umzalwane okokuqala usindiswa kwisono lezi physical lezi practical. Uma usuyiqhubile lezi practical mase uza kulezi internal zakho wena. Lezi engabonakala ebantwini ezikuhla ngaphakathi onjengengane onjengemicabango onjengemzimba. Hallelujah. Amen. Awukwazi umzalwane uwone ngalezi practical. Awukwazi ukufana lezi. Ithi iBhayibheli indlela abangakhona bayathukuthela mase beyona. Thina ngoba sisiyakhona ukuthukuthela kodwa ungoni. Hallelujah. Umehluko wethu lapho thina sakufeza lokho esifisa ngaphakathi. Abasezweni bayamkhanuka owesifazane. Basebenza njani? Basebeyajona bedanilonke. Kodwa thina uma kwenzekile siyahamba siyohlambulwa uNkulunkulu. Sithi Nkosi kukhona osekwenzekile okuphambene intando yakho emcabangweni yami. Uthi uPaul mina umuntu osizile uphuma kanjani lo mzimba. Hallelujah. Athi uJohane bonke abanethembe linjalo. Bayazihlambulula. Iyona le into ekumele sihlezi siyenza kumele siyihlambulule ubusuku nemini. Singaweli esonweni. Singasenzi isono. Angiliphasisi ivangeli lokuhluleka. Angisho ukuthi angihluleka kodwa ngithi angiliphasisi ivangeli lokuhluleka. Hallelujah. Amen. Ivangeli lokudlisono lokuhluleka. Lithi iBhayibheli yokusela uNkulunkulu kuyanqobisa. Uhluleka kanjani noNkulunkulu? Okusho ukuthi awusasondeli kuyena. Uma usondela kuyena akayivumi ukuthi unyawo lakho lishelele. Uthembisile ezwini lakhe. Insindiso kahle usesakhelile uNkulunkulu iright iphelele. Udinga thina ukuthi sihlale kuyona. Uma singafuni ukusondela, uma singafuni ukuzila ukudla sithumele inyama yethu, uma singafuni ukufuna ubuso bukaNkulunkulu, ngicela ukubuza, unawo yini ama-individual prayers? Ama-prayer akho uwedwa noNkulunkulu. Noma mhlawumbe uthandaza, mhlawumbe uqala ukuthandaza e-88 ngolesibili nangolesine. Ukukhuleke yini wedwa ufuna uNkulunkulu? Because phela ngoba siyaphila lithi iBhayibheli inyama uNkulunkulu akazange isona akazange asikhiphe enyameni. Ngethiwa lithi iBhayibheli umuntu ulwa nenyama yakhe. Lezi zinto zombili siyamelana. Inyama ikhanuka okuphambene nomoya. Sisempini sikeze lamula ukufa. Akukho ukuphumula uthi hayi mina sengiyawazi wonke umbhalo. Sengazisambulo ngazongena siyakusambulo. Kodwa inyama isakhona nesono sakhona kuwe. Umele umelane nazo. Ithi iBhayibheli hambani ngomoya. Khona ningazofeza inkanuko zenyama. Okusho ukuthi zikhona kodwa kumele ifezwe. Okusho ukuthi ikhona kodwa kumele ifezwe. Ingakho athi uPaul balekelani inkanuko zobusha. Balekelani inkanuko zobusha. Kuyi-responsibility yakho mzalwane ukuthi ubalekele inkanuko. Asikho isandla zosizo siqhamuka ezulwini. Sikubalekise. Wena webingqumela. And number 2, asikho isandla zosizo siqhamuka ezulwini. Sikuphilisa impilo engcwele. Wena webingqumela. Unikeziwa amandla zonke izinto ekhona kuwena. Yonke into oyidinga uNkulunkulu umnikezile. Lithi iBhayibheli akayivumi ukuthi ulingo ngeke ngaphezulu kwamandla akho. Kodwa uyenza indlela yokuthi uphunyuke kuso sonke isidingo ohlangabezana naso. Kodwa ngikhulume ngithi noma kuthiwa yiphi inkinga obhekene nayo njengamanje, uNkulunkulu uyenza indlela yokuthi uphunyuke. Ukuthi awukayiboni namhlanje kodwa yona ikhona. Lithi iBhayibheli ubeka silapha imizo neziningi. Angazi ukuthi inekhathazile kodwa uNkulunkulu uyenza indlela yokuphunyuka. Hallelujah. Akavumi ukuthi ulingo ngeke ngaphezulu kwamandla akho ngaphandle kuba ungakholwa yena. Ngoba sithola uNkulunkulu sithola uSathane eyocela uJobe kuNkulunkulu. Hallelujah. Ngisakhona bazalwane. Amen. Yindaba uSathane ecela uJobe kuNkulunkulu ingoba uJobe wayibiyele ngoba wayikholwa. Kodwa uma ungakholwa usuke ungabiyelwanga uSathane wenza noma yini athanda ukuyenza ngawe. Uma ethanda ukwenza isitabane uyakwenza sona. Uma ethanda ukwenza umhlengulu uyakwenza yena. Uma ethanda ukubhemisa idaba uyakubhemisa ngoba ubiyele. Kodwa thina sibiyele, thina sikholwa uJesu sibiyele. Kodwa uSathane ufuna sesokweni ukuthi sishumayele amandla kaNkulunkulu mase siyakholwa ukushumayela intando kaNkulunkulu. Lezi zinto zombili ziyahambisana. Uyintando mase kuba amandla kaNkulunkulu. Ngoba uma sidumisa sibabaza uNkulunkulu kodwa intando ingekho. Sidlala ngesikhathi. Kuhle lokudumisa. Kodwa sidumiseni sinoqondo kupheleleyo. Singcwele phambi kaNkulunkulu. Lithi iBhayibheli sinikeleni ngemizimba yenu ingcwele, ingenacala.
Iwona amazwi engisenawo namhlanje, uwenabo waziyo kulezo impilo yakho ukuthi impilo yakho ikanjani. Kazi uyamthokozisa uNkulunkulu. Kazi izolizwe namhlanje uzolenza yini? Noma uzophila inkani. Ngoba uma sicaza amacici amele ithixo kuJakobe kuGenesis chapter 35 verse number 4 bazotshela ukuthi amacici amele ithixo. Ithi iBhayibheli uJakobe akashiye, ithi iBhayibheli kwathiwa uJakobe akashiye ithixo. Kwabonakala eshiya uJakobe ithixo zabezizwe waphinda washiya namacici. Izwi lingazange lithi akashiya amacici, lathi akashiya ithixo. Kwabonakala eshiya amacici ayisendlebeni zabantu abakaIsrayeli. Baphinda futhi bashiya ithixo zabezizwe. Lapho lingathandi izwe lokuphakathi. Kuhle impela begqokile abangakholwayo, befaka into lezabo zokufakela, kodwa kubi uNkulunkulu. Sabor